Sona uphilela ukusolwa ngamaphutha ngelutho. Ulihle uthwele umthwalo kwazi noma ungenza kahle kanjani. Akunakwa lokho ngeke bakubabaze kuhlezi kubekwe iphutha kuwe. Ukuzalwa phambili kubuhlungu emhlabeni. Wafikela uzozono wanje kunzima. Abanye basho lokhu, abanye basho lokhu. Uyakuphekwa amaphutha nje lutho kuwe bapheke usizo. Whatever ungabakusizi ngalutho ekudaleni kunezono. Abanye babubuthi kibo ngobubaphi imali kodwa ungasenayo imali ubizwa ngamagama. Ukonakala komphefumulo kudala umonakalo omkhulu. Imindeni ayikuyeke lokhu kubi. Ukuzalwa phambili kuyisono. Abantu bafuna wenze izinto ezinhle kibo kodwa bona bangazenzi kuwe. Kuzalwa kunzima kulikhuyikhe. Noma ungafaka isandla ekulisweni komnawe bakho kodwa uma bekhula selve sebenza babuyiseli ubisha kuwo. Ebudane inkinga enjani uhlanganwa ngawe ubizwe ngamagama kuthiwe awutabangi abantane. Uma benza izinto bayalekelelwa ngenhloso yokubiza wena ngamagama kuthiwe uhlulwa izingane. Ukuzalwa phambili ibuhlungu lentwana oyibheka yakhe isilonda. Uma umdala no ungathenge phaloni uzokhulunge babi kuthiwe bekumele uthenge sitimela uyabhayiza ubabami. Ukuzalwa phambili kunzima kulikhunikithi. Kunzima kunzima ukuzalwa phambili. Imithetho yabazali isebenza kuwe wedwa besa ngemumva yayithwa imithetho. Ukuzalwa phambili niyakwazi ukona umoya womuntu kaze sono sini esingaka kumuntu uzalwe phambili. Uyekeni lokho ngoba kuphawula inzondo. Akekho umuntu ozithethelayo. Ukuzalwa phambili kubuhlungu. Ukuzalwa phambili kuthiwa jolisa noma ungonanga muntu kodwa ukholisi muntu kuwe wenziwe isilima. Ukuzalwa phambili sonke isikhathi kukungwa amaphutha kuwe. Ukuzalwa phambili imbono yakho ithatha kodwa kuthiwa umdala kusho kuthi umdala umale kujabule bona yakho. Ukuzalwa phambili